Mbukelo ezibuhlungu, Isililo ngoMfundi wabesanda kuklonyeliswa ngesitifiketi sokuphasa zonke izifundo ngesikhathi eshawa umbani. Mbukela-ke ngibingelele kanti ngikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Ake bangasafika ekhaya umfundi oneminyaka engu-15 ubudala ngesikhathi eshawa izulu waphelela endleleni njengoba bebuya esikoleni abefunda kuso oshaywe secondary school. Kube ukuthi lo mfundi ubesanda kubaqaqada bonke emakhanda abafundi njengoba ethola 90% kuzona zonke izifundo. Kube ukuthi ngelanga amukeliswa ngala izifiketi ilona langa ashawa ngalo umbani ngesikhathi sebuyele ekhaya. Mbukele kubika ukuthi ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko sokushaya kombani ilanga lalishisa bhe. Mbukela abazali bomntwana nomndeni basashaqekile mayelana nalesi sigameko bathi badinga izimpendulo. Mbukele udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba ebese ngikubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.